Qoqo. Yebo. Njani baba? Sikhona bro. Sikangaka? Ngibingeleleke babukele emakhaya, sibingelela ngaphansi kohlelo lwethu umgwazelo. Babukeli-ke nibingelela yona-ke ingwenya ehlezini. Siphinde sabuya-ke kubafo for ngenye futhi information esesiyitholile. Bafo, Yebo. njani? Sesiphinde sabuya futhi-ke namhlanje. Sithi-ke ake siqhubekeke nodaba lakho. Singalishiyi nje lilenga. Bafo nawe ngokuzwa nje noma uzwa amahebezi kuhamba kanjani khona ngapha? Nayo le ndoda ugcine nini ukuyibona? Ngamahemhemu akukho ongisakuzwile, akukho okusha. Awukho sidala. Ngoba naye lo mfowethu lo akakazi nje azavele nakumina. Ngisho nangefoni ungifonela lutho. Ukubuza ukuthi kuhamba kanjani? Ngibuza lutho. Ngoba ey'nsukwini ngike ngaphambana naye. Ekuseni babehla ehamba nomkakhe bebheke ezansi esiteshini. Nangibuya-ke ngibuye emsebenzini ngizela endlini. Ewangishalazela lo muntu ehamba nami bobabili. Wangishalazela athi abangazi. Engathi abakaze bakubona. Ngihamba nje ngababuka ngaziphi isikhathi athi ngibabuke. Wabesane wama nje. Ngama ngababuka baze bangidlula ngababuka. Ngabothi abaqala nje emuva. Ngayiqhubela nohambo lami. Awukho usawubona, awukho goodbye kubona. Sabukana nje. Okay, bafo-ke namhlanje bengifisa ukuke sike siyovakashela lo sisi lo ekuthiwa isheni lakhe. Yeah. Lo sisi athi yena indoda yakhe eyayi izoyithatha imoto nazo-ke bafo. Bengifisa ukuthi namhlanje ke siyeni kuyena usisi ke siyozwa naye lakhe isayidi ukuthi kuthini. Kuseduze kubo nje kula. Ayike. Alona ibanga nje sifike kuyena. Okay, ayike. Bafo ngale nje phusha isikhathi ake sinikeleni khona. Ayike size safika-ke kulo sisi lo kade kukhulunywa ngayo, usisi lo ekuyena ekuthiwa unolwazi mhlambe olungconywana mayelana nemoto yakho. Kodwa-ke bafo awukuyihlaziye kahle. Wafika umfowethu la ngeminye imini ngisendlini, wafikela lapha mina endlini. Wafika wathi kunabantu abafuna ukuthatha le moto. Bayibalela iy'nsuku. Ipaka lapha leya moto phansi kwaleso sihlahla. Wathi bazofuna uyithathe bayibalela iy'nsuku. Right. Mina ngangakuthatha serious lokho akushiya. Engitshela nje mina sekusena ngithatha ngaserious. Wathi later nyana ntambama baqala into angihlukumeza ngibhalela imessage. Yeah. So imessage engambhalela yona ngithi akatshele labantu laba abafuna ukuthatha le moto ukuthi abaqale ngami bengidlalise phansi. Ngeke nje bazoyithatha bese ngiyathula kanje. Yeah. Sengiyambuza mina uzwe ngobani zonke lezi ndaba ezingaka. Wathi awuzizwe ngesheni la. Hawu likephi isheni? Athi alikhona la eroundini. Okay. Hayi ungitshela athi nje isheni lakhe njalo. Angivalele umlomo wena. Khuphuke naye silapha emotweni ngoba kwakunento engangifuna umkhombisa yona engahambi kahle engayitholi kahle. Asifika apha emotweni skutakuta my sister wavela ngewindi wamemeza uthi makhelwane. Kanti yini laba enithemotweni bengithi abanye abantu. Mina ngunganaki ngoba phela mina ngumuntu ofana nezivakashi kule ndawo. Yena lo mfowethu ukhulile kule ndawo. Ngasitshela ukuthi mhlawumbe abingelela yena. Kanti kubingelelwa mina. Yabona. Ophendula-ke lo mfowethu uthi hayi yimi makhelwane. Hayi khonto besayichecka la. Hawu okay. Siqede-ke ukuchecka lezi zinto bese sehla. Sengiyambuza endlini sesihamba. Ngithi mina lo muntu ade ememeze lapha ezansi ngabe elinye lawo kamashayini. Wathi hey amanye awa. Alright. Hamba insuku ngingena ebusuku ke mina.
kumgqibelo kuzoba yisonto. Ngiyabuya awu lo muntu akasekho, imoto seyithathile. Yabo, ngimfonele lo mfowethu. Ngithe baba, imoto nje njengokusho kwakho-ke sebeyithathile. Angibalele izitori-ke yena angitshela ukuthi mina imoto ngayithatha ngayise-17. Mhlampe yibantu abase-17 abayitshontsha ngoba bakhanda imoto yabhuti wakhe bayitshontsha. Hayi, wabhala nje izitori ey'ningi. Mase ngithi mina no, kukhona umuntu wesifazane owamemeza laphana sisemotweni. Ngabe akulona nisheni lakho mhlampe lelo? Ngoba futhi wena uqhamuka nesinye isitori-ke manje esesithi isola le ntombazane ayimemeza iyona etshontshe imoto. Nayo le ntombazane futhi umngani wakho. Ukhuluma into ey'ningi nje ezingahlangani lo mfowethu. Ngimbuze ngithi mfowethu, ungakwazi ukuthi sekule ntombazane sokwazi ukukhuluma naye nesola beyibuyise le moto ngoba akukuhle kahle. Safuna ngisayicela ngoba ngithanda ukuzwa. Athi uzokhuluma naye intombazane. Uma ngilo ngimfonela uzokhuluma naye intombazane akhala ukuthi ethama kanani. Ngithi mina mase ngimfonela sengimbuza ukuthi ikephi yapi lo ntombazane, ngimphoqa nami ukuthi angitshele yapi. Ngagcina ngimphoqile okwavuma wangitshena ukuthi yala kaNgcobo. Awungeza ngazi kanti umuntu ongaziyo. Ngifike ngibede ngidumale mina ngifuna umuntu engimaziyo. Nami lapho sengicabangela okubi-ke lapho ngoba inhliziyo ayimbi kakhulu. Ngafike usisi yena lo. Yes. Okay. Ngifike kuyena ngiqale ngizithuleke mina ukuthi hayi ngisibani kanje kanje ngihamba nginkinge kanje. Yabona uma ngisayixoxa le ndaba umayisister vethe nje ayibhekelele. Khombisa ukuthi yazi lento le ngikhulumayo ayikho akayazi. Nami ngiza ngiyibone ukuthi yazi ayikho vele into engiyizeleyo isikhathi sami nje ngimosha isikhathi. Lo muntu akayazi lento. My sister-ke afuna inamba yakhe lo mbhemu amfonele phambi kwami. Bayimfonela athi sicela ukuthi sibonane ngakusasa ngoba kukhonto abayenzayo ekhaya sabhizi kancane. Ngakusasa lo lalishilo usuku yena lo suku lolo atholakala kangavela. Even akumina akaveli nje sithi bayithatha imoto. Okay, bese cela udlalele le ya voice note le yakhe umfowethu. Before singene ku my sister. Okay. Noma inde kangaka. Maningi ama-voice note alo mfowethu. Nqwa. Hayi dlala le echazayo nje enosisi phakathi. Sondeza la. Shosha. Ukuphi? Banza. Alright. Alright. Uphenyo lakho mfowethu lufika. Ngisho uphenyo lakho lufika. Hayi ngisekhaya okwamanje kodwa sengizohamba. Ngakulinda lutho. Hayi wena late mina lela ngibuye 17. Past 9 kanje. Okay. Past 9 bamangisi. Zibheke ku-10. Hayi kusasa uyangena. Ngene ekuseni. Kodwa manje cabanga ukuya ngase-police station. Ngoba izolo umsesha azange azafike la kumina. Azange. Okay. Ngathi nje ngathi azangifoneleke manje. Safuna ukulandelela kahle-ke lapho. Ya. Manje ubongeza ngithi uphenyo lakho luhambe lafika. Ngoba ikhanye ngikwazi futhi. Kodwa nami njoba ngangithi kufanele ufike la sike sixoxe ngangithi ngifuna sifike uma ufika la sixoxe ukuze sizame indlela ukuthi ngibone le ntombazane le. Ngizwe ukuthi lento le ayinalo yini ulwazi hayi ukuthi kwenzeke kanjani. Yabo ngoba phela ngeke ngize ngibe neshow nami ukuthi ngempela lento igcine yenzeke ngalendlela naye ayikade ngidlebele ngayo ngoba mawukuthi ngikhuluma nayo mina bengizoyitshela ukuthi ngicela ukuthi ngingakufaki kube ukuthi wena sinikeze i-address yakubo kwalomuntu sina bese sihamba siyoyibhekela. And futhi enye into nabo labade bekukhandela nabo bama-suspect because akukwazi ukuthi imoto ingathi kade ihleli isikhathi eside yangakifile inganyamalali bese ikhandwa ibona imoto bese iyanyamalala. Yayizwa into engiyinkinga ngichaza.
and enye into yabo labantu ade bekukhandela imoto bake bakhanda imoto kabhuti iguruguru bathe belikhandile lalahleka kwawukuthi ubhuti uqinisa ikhanda wayifuna kubona yagcina ingenwa abantu abaningi ubhuti yakhe ehlale 17 yagcina ingenwa abantu abaningi bagcina bethi hayi izobuya imoto yabuya ingakho ubwathi ngizwa ngikubuza labantu ade bekukhandela ubathemba kangakanani waphela imoto kade ibhakile lapha yanifile bengenziwa lutho and uyayikhumbula information engakunayo ngathi kuthiwa ngoba iyaziwa imoto ukuthi iba ngumsindo mayiduma izothathwa ngokudonsa Mfowethu ngakuzwa kulokho kushoyo kulabo bantu mhlawumbe kokunye kungayenza isense kokunye ngeke kube isense into enhle nakho lokho kusho ukuthi yini isikhathi eside kanje ya kuyenza isense lo kodwa futhi kwesinye isikhathi le moto phela bayikhandele 17 abangazi ukuthi yebo bayazi ukuhlala kodwa wena bayazi uthi ihlala ngekubathembe labantu bahamba yonke indawo njengoba ngikutshela ngithi lo untombazane lo mina ngizofuna i-house number yakubo kwalo mana-ke siyozibhekela ndlela thile ukubuza shuthi nje wena ungakaze nje uyifune inamba lentombazane inamba nginayo inkinga i-airtime engingenayo yokuthi ngiyifonele mina ngicela ngibizele inamba yayo ngiyifonele ngifuna akhulume nami because yona yazi ukuthi imoto yami yayizwa lonto yiphi lo ntombazane wena ntambama asibonani sohamba soyebheka kubo lentombazane yiphi intombazane ihlala ngalapha wena ngibheke ntambama sohamba soyebheka hayi moto ihlala ngalo uzoyibuza kwabayazi ima bafu lento angifuni uyihendlishe ngendlela ezoba seceleni njoba ngitshela ngithi intombazane yazi ukuthi imoto eyami wena uzofika la kumina noma mina mangifika sohlangana lapha eringini ngizokubhaza sihlangane eringini ukuze sihambe sekule ntombazane sihamba nawe wena uzoba umuntu ophelezela mina vele njengomuntu imoto ebengibuye ngiyinike wena yayizwa lonto man uthi lento mina into engizoyifuna kuyona mina ngifuna i-house number kuphela yala ihlala khona lo muntu usacela ukubuza bhuti wami uthi intombazane ihlala la ngakumina imoto ithathwe la ngakumina abantu abaningi la bayazi ukuthi yamuntu yakho yona yazi ukuthi yakho kusho leyo ngane ngayithatha ukuthi iyafika kule ndawo ifike vele lalela ayifiki kuleyo ndawo but lingenalo ulwazi ukuthi leyo moto yabani awu yona that ikhuluma lento le ngayitshela ngathi nayi uyazi imoto yami leyo mayingala ngisuke ngiyinikeze umngani wami yayizwa lonto ngingayibona imoto ihamba wena but yazi ukuthi imoto yami manje ngoba ngisho ukuthi manje ngoba ngiye-police station mina-ke manje ngoba mfethu uyabona nje uzothi kukhona nomuntu ola eduze kwami futhi ekhuluma kanje iyangisika mina le nto mfethu yilento engiyishoyo wempofu ngithi angifuni ukuyifaka intombazane ngifuna inginike i-address yakubo kwesokalayo kuphela sokalayo Okay, sisi. Khuluma Oh, alright. khuleka. Okay, my name is Anonymous. Ngeke ngikwazi ukuyidalula igama. Yebo ngiyeza ukuthi igama lami liyavela laphayana futhi ubhuti akangibizi ngegama uthi untombazane. Into engiyaziyo mina ukuthi imoto ngangike ngiyibone yebo. But then ipake la phezulu. But then yes bengingayazi ukuthi imoto eyabani. Up until ubhuti lo okhuluma lapha kule VN udrive ama-Uber. Up until kube khona omunye umngani wethu owumngani wakhe naye. Mina ngumngani kantombazane ewumngani nalomfana lozwana nalo bhuti we-Uber. Shuthi ashonelwe ugaya kushonwe kamawe ingane yakhe. Bese sicela ukuphelezelwa samantombazana la ngakubo bese siyamphelezela ke. Ngalolu suku esasihambe ngalo esihambisa kulwamuzi ngangiqala ukumbona. Okay, safike sahamba kuzoba umlindelo sabuya ngiqala ukumbona. Okay, kwahlukana. Emva kwalokho ngambona ngakusasa
kuzoba umngcwabo. Sahamba saya emngcwabeni. Sathi sesibuye emngcwabeni sadlula 17, sahamba ngase 17. Shuthi abingelelane nobhuti lo kuyena kade umnikazi wemoto. Abingelelane naye. Ngimbone nami umakhelwane uyena umuntu engimbiza ngomakhelwane ke mina. Ngimbone kumakhelwane hawu ngimbuza ukuthi hawu. Ngibuza uGayi ngingambuza umakhelwane sibingelelane nje umakhelwane kube right. Sisimese sihamba noGayi ngimbuza ukuthi hawu umaze lapha umakhelwane athi hayi ubafu wami lo bhuti wami lo. Ngithi mina oh right ngithi mina le moto nje eyaba le moto ngoba ngihlezi ngiyibona email lapha phezulu. Athi yena hayi imoto eyamfowethu imoto. Kodwa phela kuyafana nokuthi eyami yabo akhuluma izinto engahlangani. Okay fine ngalokho kuhamba isikhathi ngagcina ukumbona lapho. Asikaze size exchange ngisho inamba akaze kuze kwenzeke lutho. Njengoba bethu nenamba yakho. Yeah. Kuyacaca ukuthi anayo inamba yami ngoba akakwazanga ukumnikeza umnikazi wemoto bese sicela amnikeze. Wena lo wamemeza la ubabona bephuma emotweni. Imini engangimemeza ngoba kwasudlulile yini lento njani? Yayingakathathwa ngaleso sikhathi. Oh yayingathathwa ngaleso sikhathi. Imini engangibamemeza imoto ngangazi ukuthi yamakhelwane ne. Imini engangimemeza ngoba ngazi umakhelwane. You understand? Okay. Hayi wazi yena. Uba uGayi? Angimazi uGayi. Okay. uGayi ke njengoba yonke into kahle kahle uyikhomba la kuwena ukuthi uGayi wena isheni lakhe futhi wena umuntu onolwazi kahle. Okokuqala uGayi angimazi ngangiqala ukumbona njengoba sengishilo. Okwesibili asibona abangani. Okwesithathu sekhombisile usuqamba amanga ngoba inamba yami akenayo. Fanele ngabe uyamnikeza phela umuntu efonini njengoba wayerecord nje kuthiwa akalethi inamba wathi ngiyazi akaze kuyiletha. I don't know maybe wabona ngoba nakho ukuthi mina umakhelwane ngiyamazi and ngiseduze. Shuthi angavika ngalokho angazi. Sekuzwa kahle sesibafu. Uyamuzwa kusisi sikuyena ke la. Uyasiza istory yena asichazayo. Ukuthi kahle kahle umfowethu akamazi. And umfowethu akanayo inamba kasisi. Ingakho kushuthi ngalo lasuku wawuthi ucela amanamba wahluleka umfowethu ukuthi akunika wena amanamba. Wabamba yena. Okay. Ugcine ithola ngoba kuukuthi kwenzekalani? Nakhona inamba. Yebo. Hayi yena zange ayithole inamba ngoba mina ngakhipha inamba la nganika my sister amfone. Wamfone. Okay. Yena bengenayo at all nje inamba. Shuthi my sister wayiseva ngokuthi usisi kube uyena ofonela yena uGayi. Ya ngoba nawe wayesefuna ukukhipha nje ukukhulumeni into engahlangane nazo. Lo embexa nje ngobende inyama ngayidlanga. Yes. Kuze kube manje ngoba ngamfonela mina wathi hayi sobonana soplana kumele sihlangane sikhulumelene ngathi mina yefana ikhulumi because ufaka igama lami. Wathi yena okay sobonana kuze kube manje. Wayethe uzoza la ekhaya noma angibize sinyuke noShandu siye kubo. Kuze kube manje akaze angifonela azasho lutho. Hayi iyacaca lento. Ngathini bathi isihlelo bala njengezinqazesele. Hayi Nkonzi uyayizwa ukuthi kahle yonke into ibheke ngakuphi manje and nawe ngiyathemba ukuthi usune clear picture manje. Ya singinayo forward yaphambili ukuthi umuntu ofanele sidile naye ubani Ukhona. Yebo. Sekucacile. Sesitholile iside la sisi sacubungula salibheka kahle sathola ukuthi usisi kahle bebhiqa ngobende la inyama engayidlanga. hayi unjalo ngoba my sister wakamfonela Emfonele nawe. enami wamthetha asihlangane njengamanje wabamba wayeka ubamba wayeka kwathi kube kusasa. Okay. Right ngakusasa uma ngibuya ngasetohweni ngidlule nami ngimbona my sister wenze njani ubaba thulakele kwalokhu kusekuthulakele la kumina nje mina akaze ngifonela lokho kwaqala nje sola nge24 Since nje yalahleka imoto naye wadisappear. naye walahleka. Futhi ushawa unembeza, ushawa ukuthi uzokubukela ubani. Eshawa yilento le ekuyena. Ya unakho yabo makhana nje endleleni. Yeah. Ngokugcina umhlana ngibuye emsebenzini kwasekuseni bona beshana phansi ama nomkakhe.
ngavete ngihamba ngababuke ngahlule ukuzibamba ngihamba ngababuke Aha. yabona umuntu uma esola umgodi ukucasha lo mfethu ewuswele noma kunqumeke nje ikhanda kusale nje umzimba kokuthi ayikho nento engayenza mina ngababuke ngazipha nje isikhathi futhi nababonke angiyababuka ngibuka ubuhleva babo. Hayi-ke. Hayi siyabonga my sister ukuthi usiphe isikhathi sokuthi sizothola kabanzi nasesayidini lakho. Hayi, siyabonga. Yeah,